Yicala eselidonse iminyaka eyisithupha yonke. Umholi we-EFF kanye nonogada wakhe basolwa ngecala lokuqhumisa isibhamu esidlangalaleni nokuyisigameko okuthiwa senzeka ngo-2018 embungazweni we-EFF. Kodwa uMalema uyaliphika leli cala. I've never used a gun that carries a live ammunition. Uthi into eyasetshenziswa ngalolu suku kwakuyithoyizi. It was a toy, my worship. We in the EFF, from time to time when we celebrate the anniversary of the EFF, there are acts that we put as part of the program to celebrate the anniversary of the EFF. Inkantolo idlale ivideo yokwenzeka ngosuku lwesigameko. uMalema uthi umbuso awunalo icala eliphathekayo ngoba awunabo ubufakazi ngaphandle kwevideo. How do you go and sit your worship and watch a video the same way you watch Muvango and you say people are intimidated on a video? Utshele inkantolo ukuthi ubhecwa ngobende inyama engayidlanga. I feel like I'm guilty and what I'm doing now is to prove my innocence. Icala lizoqhubeka kusasa.